ngiyafisa ukuthi namhlanje ngikwazi ukumchazela ngeqiniso nangendlela okuyiyona. Oqala engakuveza ngathini ngithe uma ngabe ngiposta ipost khona la ku Facebook ngathi abantu ngicela ukuthi bahlukane nezindaba zami. Lokho bengikusho ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi bakhona abanye abantu abakwazi ukuthi bagade indaba noma bese beyihlaziya ngeyabo indlela. Engangifisa ukuthi ngikwazisa abantu angikhona ukubazisa ngendlela engifisa ukuthi bazi, kodwa ngangifisa ukuthi bahlukane nezindaba zami. Angifisa abantu bayitshela into eziningi. Kunabanye abantu abayitshela ukuthi uma ngabe umuntu kukhona abanye abantu ongafanele uphile nabo. Mina njengebhinqa, mina ngiyibhinqa, mina ngiyiqaba, mina ngiwumZulu, ngiwumuntu olandela kakhulu isiko lakithi. Kodwa angikhethelekile ukuthi mhlawumbe ngingaphila nobani emhlabeni. Kulo mhlaba esiphila kuwo siphila ngenxa yokudalwa ngumdali wethu wasemhlabeni, umama nobaba, bese siyakholwa ngokuningi okukhona ezweni ukuthi mhlawumbe khona uNkulunkulu. Bakhona abanye abaningi, bakhona abanye abakholelwa uNkulunkulu, bakhona abanye abakholelwa kuJesu, kukhona abanye abakholelwa ezithixweni. Lokho kufanele sikwamukela ngani ngoba impilo yasezweni. Engifisa nje ukuthi ngihlale kukho straight, okuyiyona into mhlawumbe esengikhiphe emaphepheni, okuyiyona into ekhulunywa ku Facebook, okuyiyona into ekhulunywa ku YouTube, okuyiyona into mhlawumbe ekhulunywa izwe lonke nje, okuyiyona into evalile. Abantu abayibuza imibuzo eminingi ngami, bathi mina mhlawumbe ngiwumuntu osezwana mhlawumbe nabantu abathi ababe ubulili obufana nami. Ngifisa ukuthi ngikwazi ukuchaza lokho. Nengixolele bengiphethwe i-flu, bengiphethwe i-COVID. Ngizosho kanjalo ngoba kwathiwa mangabe siphethwe i-flu, i-COVID, so ivoice yami ayikho ngendlela right. Kodwa lokho engizokuchaza ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzokwazi ukuthi akuzwe, akuthathe futhi mhlawumbe njengoba kuyikona. Oqala ngizokusho, ngikhiphe isithombe njengentombi eziningi, ngiproposa ngenxa yengoma ebesizoyikhipha kuyimina proud bese kuba untombi eziningi. So ngiyaxolisa ukuthi ngingamvezi uproud esithombeni. Uproud ke bafethu umuntu obhizi kakhulu kulezi insuku, umuntu ebengekho kulezi insuku, ebesawelele eCape Town ngenxa yomsebenzi esiwenzayo nawubambisana. So ukungabikho kwakhe ngokomsebenzi siye sathatha isinqumo sokuthi thina asebesishuta isithombe esizophuma engomeni ethi ngenelela. Ingoma ethi ngenelela ngicula noProud nontombi eziningi esekuba yimina, ngokubacela ke nami ngokubafeature senza leyo ngoma leyo. So kungafika Proud ukuthi abe nezinkinga mhlawumbe ukuthi abeseKapa kulezi insuku ngenxa yomsebenzi lo esiwenzayo eniwaziyo, siya sathatha isinqumo sokuthi cha asiqhubeke thina sishuthe nontombi eziningi. So mina ngangivele ngiyikhethela ukugqokela isudu nontombi eziningi naye, kanti naye uzongishaya ngesurprise, yabo. So sashutha ke isithombe lesi, sashutha sasikhipha laphuma iphepha mhlawumbe ngosuku engakhipha ngalo isithombe lokuthi lichaza ukuthi uma ngabe kukuba umZulu osaziyo isilungu noma mhlawumbe osilandelayo kancane noma singagcwele, wawuzokwazi ukubona ephepheni iDelisane ukuthi libhala ukuthini. Mhlawumbe ngathi owakhona mhlawumbe ukubona lokho, mhlawumbe wakwazi ukuchazeleka ukuthi okay lento le ikaso. But abantu abaningi basebeyitshela okunye labo abangakhonanga ukuthi balandela amagama noma bangene ku-Google babheke ukuthi ikhamba lichaza ukuthini lokho noma lichaza ukuthini lokho, ngaphambi kokuba kuze kuzophuma amanye amaphepha amaningi, iDelisane, iSolezwe, The Star, iSandiba nibani, imaningi amaphepha asephumile achaza leyo. Ngifisa ukuthi ngihlalela mina ngiwumuntu
owadalwa walethwa emhlabeni. Ukulethwa kwakhe emhlabeni kwakuba ngizophila nabo wonke umuntu engimbonayo la emhlabeni. Ngicela amabhinqa akithi ngani ngoba ngwafundile ama-comment kakhulu, ngabuka isimo esenzakalayo phakathi komhlaba ngani ngoba mina mangabe ngikhipha into ngikhipha umhlaba inanela nala engacabanga ukuthi ngasifike khona. Ngabona abantu abaningi beqhathanisa ibhinqa mhlawumbe nomuntu odalwe enjalo ongazenzanga, bese abanye bakhona beqhamuka begxeka ukuthi umuntu okanjalo akafuneki, unjani mina sengishaya usemthungu, mina sengenza ini. Ngifisa ukuthi nginazi seke namhlanje ukuthi no, mina njengemfezemnyama ngumfana ophila nabo bonke abantu. Ngiyabathanda abantu abangama-lesbian, ngiyabathanda abantu besifazane, ngiyabathanda abantu besilisa. Angisho ukuthi kufanele ngijole nomuntu wesifazane, angisho ukuthi kufanele mhlawumbe ngijole noma nomuntu wesilisa. Ngisho ukuthi mina kufanele ngithande wonke umuntu ose-South Africa. Ngizama ukuthatha ubumbano lolu engibona amabhinqa akithi esele khona mhlawumbe kwabantu abayibiza ngamabhinqa okwasala ukuthi bakwazi ukucacisa ukuthi umuntu owulolu yahlobo kufanele sikwazi ukuthi siphile naye ngani ngoba asikaze sole lutho naye. Okay, emakhaya kithi la esikhule khona nala esizalwe khona sikhule bekhona abantu abanjalo, but abantu abaningi bayabaxwaya. Why nixwaye umuntu? Because siphila sonke ngokomphefumulo ezweni. So umuntu onomphefumulo ukuphila akwazi ukukhuluma akutshela into efanele, angicabanga ukuthi kufanele simbalekele. Ingakho mina ngisondelile ukubona kwabantu engizwana nabo, engiphilisana nabo, engikwazi ukuthi ngenze izinto eziningi njengokuthi uma ngabe ngiqala ngihlana nontombi eziningi saqala sishaya ingoma, kube yinto engijabulisile leyo kimi ukuthi asingabahlambululi. Bakhona ema-hostel, bakhona emalokishini, bakhona emakhaya, bakhona kuyo yonke indawo. Kufanele siphenze njani? Kufanele siphile nabo thina. Uma ngabe ushutha nomuntu okuleso simo sewuthandana naye, ngifisa abantu bakwazi lokuthi mina angihlukanisi, ngiphila nawo wonke umuntu okhona eSouth Africa. Bafethu, ngiyacela ukuthi lokho ebeniyitshela khona emqondweni ukuthi mhlawumbe mina wara ini cha, ngokwesiphiwo noma ngokunikezwa noNkulunkulu akangiphanga ukuthi mina ngibe umuntu okanjalo, kodwa hayi ukuthi ngibaphike, hayi ukuthi ngibagxeke, hayi ukuthi ngiyibone ngengcono kubo. Ukubalulekile ukuthi kufanele siphile sonke, sishare ulwazi, sishare umqondo. Imvamisa yakhona abantu abanjalo bayasihlula thina, mhlawumbe futhi bangcono nasey'malini uma ngabe uzobuya uthi uthatha uyabheka, kodwa thina siyaqhela kubo ngenxa yokuthi thina siyithatha ngokuthi singamaZulu yebo, kodwa akungaqheli ubuZulu kubona. Yabo, nakithi akungaqheli ubuZulu ukuthi nabo bangabantu baphila. So angikho lapho, angithandani nabo, nginomakoti nje uqondile, nginomama enginaye ngiphila naye, kodwa okubalulekile ngicela singabalahli. Namhlanje njengamanje ngiyacabanga mhlawumbe emzuzwane nje engathini ngikhiphe isihloko se-album. Ngizokhipha i-album yemfezemnyama, esihloko sakhona sithi inyanda. Ngiyacela ukuthi bonke abantu bayilalele, bayizwe ukuthi ithina. Angikwazi ukuchaza ukuthi ngikhuluma ngani, kodwa ngiyacela ukuthi abantu baqale basapote kulokhu engizokhipha emsebenzini wami omusha ka-2022 siyawuvala. Ngicela ukuthi abantu bawusapote, bangene kakhulu online, bathenge umculo wami, basubscribe kuma-YouTube, bese bengena straight kuwona, bastreame, bathenge umculo wami. Lokhu kuyongithokozisa, kuyokwazi ukuthi ungithathe kungibheke kwelinye izinga njengoba abantu abaningi beyitshela wrong ngami. Okay, ihloko sakhona inyanda. Ngiyacela abafowethu ukuthi omunye nomunye angene phakathi kwe Instagram wami
abantu bangifollowe ku Facebook, bangene kwi-email yami abafisa ukuthi mhlawumbe bakwazi ukungibhuka bangithola ngihambe ngiyoperforma ngijabulisa abantu ngani ngoba nani niyabona abantu bajabule bafowethu masingakhona iqiniso bathokozile abantu bayibuza imibuzo eminingi baningi amakhola angenayo athi ndoda wenzani mhlawumbe uzama ukuvimba abanye abakhiphile cha angikho emsebenzini womuntu nami ngibhekene nowami lokho engikwenza ngizenzela into yami if omunye ezenzela kwakhe nakasenzela kwakhe sibona ukuthi kuzophuma kubhekephi nami lokho engikwenzayo ngenza eyami indlela but into engishoyo ukuthi la emculweni sidlala kamnandi uma ngabe ngizokudlalisa ngidlalise mhlawumbe ngokuthi ngikuvale ngesithombe ukhiphe i-album mhlawumbe uhlala unyaka wonke ukhiphe kakodwa ngikhiphe ka-14 noma ka-13 noma ka-16 ngikhiphe i-album ifike ishaye yedlule noma ngikhiphe isithombe sifike sedlule ungaphatheki kabi next time kuzoba wena nawe ukhuphuke weqe kube mnandi eSouth Africa. Mina ngithanda ukuthi kujatshule ngani ngoba akekho umaskandi engimsabayo akekho umaskandi engimhloniphayo ngilegend nje kubo wonke umaskandi abakhona lokho kufanele ngikwamukele ukuthi vele kufanele babone kimi uma bengabonanga kimi njengendoda endala bazobona kuba uma ngabe bengashonga ukuthi ngingumxolisi ubani bezokufanele axolise uma bengashonga ukuthi ngusimthulu ubani bezokufanele ukuthi basho ukuthi usimthulu yabo uma ngabe bengashonga ukuthi ibunjwa leli eligeza noma ngani lifanele bebezosho kubani makabe bengashonga kimi bafethu iyeza okay namhlanje ngikhipha ifront sasa ngizokhipha iback ulosingakusasa losithathu ngolwesine ngizodedela ivideo ngolwesihlanu ay angazi owake wakhuluma into ebheda ebhekene nami hey nowake wenza into engathi the ukuqhelelana nezimo ebheke noma oke wami endleleni yami angazi lokwangempela noma ke owafika kushuna umuntu ba anginakho ukudlala abafana nginsizwa nje ngiphelele ngimfetile emnyama kwasha amaswati ngifisa abantu bazi ukuthi hey bafethu la ngaphansi kwale ngila le ikhona enye into bafethu khona la into engiyibuza yona kubaculi iyodwa kunani la khona lento yini la yenza bangafuni ukucula yini lo khona baqinywe o kufanele bashaywe noma kufanele yini mangaba khona umuntu wangichaza khona la yini la but kufanele ngincoma kuhle well done inkosi yamagcukama bafethu ayishayile asincome lokho sikuncoze isithi ayishayile phela sonke sineyindlela ezahlukene sizona indlela ezahlukene so umuntu osenze kahle ngamuza ngicoma kubulali lokho mangabe kukhona ukumphatha kabi kwakhe but mina ngincoma engizwayo noma engilalela well done Benji uyakhombisa ukuthi uwa trap manje ushaya trap into eyenzakalayo umculo wakho uyakhuphuka indlela eqhakile kufanele sincoma ukwenzakalayo kuhle ushayile mbijaka ushayile isicebi akuncome nje bephelele bebonke mangabe khona mhlawumbe kumphatha kabi lokho ngikushoyo usengithola ku-inbox naye futhi ngimamukele ngendlela efanele ngimtshele futhi emehlweni ukuthi ubimile akudlalwa lapha lo maskando la akusinekwa la mina ngifana ngasenqothukekele emadwaleni eRockville mfana nje oyisponsoranya